Otela bayasithanda abantu. Otela bayasithanda abantu. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lubane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Sekusabalala ivideo la kubonakala khona igeza lendalo esengazathi impela selishayiwe laphana ke ngoba ke kwivideo laphana kuyabonakala ukuthi ke igeza lendalo ngazo ukuthi ke seliphuma igazi laphana ke ekhanda mbukelo othandekayo. Abanye ke babika ukuthi ke igeza lendalo bese lihle ezikafaro laphana mbukelo othandekayo ngoba sazi ukuthi ke igeza lendalo laphana uDumazi Mfokamhlongo uyayiphuze mbukelo othandekayo ngoba kwasabalala nenye ivideo la khona impela wayiphuze zona ezikafaro uMdumazi mbukelo othandekayo. Kulo mcimbi ke bebekuwo ke mbukelo othandekayo bekukhona noNjoko umfana wasenkandla emshisanto laphana ke suthi ke bekukhona nabalandeli bakaNjoko bese kuba khona nabalandeli bakhe laphana ke uMdumazi mbukelo othandekayo. Abalandeli abaningi ke ababekade bengekho laphana kulowa mcimbi bakholwa ukuthi ke kungenzeka ukuthi uMdumazi ushawe umlandeli othile mhlambe kaNjoko laphana mbukelo othandekayo ngoba ke engena izimpi laphana ke zawo umculo laphana engena impi yakhe laphana ke uMdumazi kanye naye laphana uNjoko mbukelo othandekayo. Awuyibukeke le video lena ke esokudedelela yona njengamanje lana khona uMdumazi lana adidizela khona mbukelo othandekayo la kubonakala khona sengazathi impela ugciza lona laphana igazi useshayiwe mbukelo othandekayo. Abaningi ke bathi ke uMdumazi laphana ushawe ngamabhodlela mbukelo othandekayo. Awuyibukeke le video lena bese ushiya uvo lakho la comment section usho ukuthi wena ngabe ucabanga ngale mayina lolu daba bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Samshayile. Somshayile. Hawu. Wenze njani? Asomshayile.